Inkosi enkulu yayithethela kaNazaretha. Kwazisa abathakasekiso ibhalelwa umfundisi Therezi wasesiphiweni Inkosi Moses. Ngiyabonga nyazi wezulu ithuba nami onginikile namhlanje wathi angiziveze kubantwana bakho wathi futhi angiziveze kuwe. Amen. Nkosi yamakhosi ngiyacela nami ngiyabona ubathanda abantwana babantu uma beguqe lapha bebambe lo mbhobho. Ngiyacela nami Shembe oyingcwele ungangilahle nami ungithande njengoba uyathanda abantwana babantu. Umsebenzi omkhulu lona wasezulwini. Ume wasezulwini wasukhombile ngeke wenze lutho. Kube isikhathi esifanayo nesikhathi Inkosi yamakhosi wangibiza ngisekhaya. Wathi ngize ngizokwenzela umsebenzi wakho. Amen. Nayizolo ke kube leso sikhathi ngangazi ukuthi iqondaniswa yini. Kodwa okwenzekile ungene umfundisi nanga ubaba uThelezi. Ngashaya uvalo ukuthi ubaba ngesikhathi uzokwenzani. Wayesekhuluma le ndaba yokuthi umdlula akalazi idokodo lapha ngikhona. Ngakho akangicingele mina. Nange phela wangicinga wangithola. Amen. Shembe oyingcwele usikalile sibaningi singaka. Kodwa Nkosi yamakhosi usikale ngendlela ezihlukene. Omunye umuntu umdalele ngalokho, omunye umdala ngalokho. Nami futhi umdale ngalokho indlela umdale ngayo. Ngiyakhumbula Nkosi yamakhosi wawusesenyameni ilanga lamalanga. Ithi thina boShembe umuntu siyamdala. Uthi kodwa sibadala abantu ngokwehlukahlukana. Uthi abanye sibadala ngeenhliziyo zezinkawu. Uthi lo dala ngale nhliziyo yenkawu uyombona uhlala ngaso sonke isikhathi. Okuwukuthi omunye umdala ngenhliziyo yebhubesi engafuni ukuhlalisana nabantu ubudala ngenhliziyo yebhubesi. Omunye wadalwa ngendlela. Nami ke Shembe umdala ngendlela abangidala ngayo. Siyabonga Nkosi yamakhosi uthi usikhumbule nathi lapha eLinda Ntonga. Amen. Nkosi yamakhosi uzihambile indawo ngeindawo. Beza abantwana bakho bakwenzela abantwana bakho. Bantwana beNkosi sengilibele kancane. Ngiyaxolisa ezikhulwini ezisihambele. Ngiyanivikela ikhulu zomhlaba. Ngibingelele nayo Inkosi yakwaPhilizi. Amen. Ukudideka njalo ngoba lo msebenzi mkhulu kakhulu. Bantwana beNkosi siphakame. Silapha ke nje amafazi ezulu. Ngithi uhambile indawo ngeindawo. Bakulungisela abantwana babantu ngendlela abakulungisele ngazo. Wajabula ngabo. Nathi ke lapha eLinda Ntonga Nkosi bese mandleni ethu lokho esikwenzile. Siyacela Shembe oyingcwele usinike isibusiso. Amen. Ngelinye ilanga ubaba ongizalayo
ngisakhula kusho nganginememory nje ngoba ngicabanga ukuthi baba wahamba mina 14 years kodwa uthi ngelinye ilanga ekhuluma uthi kwakhona insizwa lensizwa yayithanda ukusina yayithanda ukwenza njengabantwana babantu benza yayithanda ukujika njengabantwana babantu bejika sekushaywa amagxalaba kanjalo ujike kubhekile kodwa uthi ubaba ongizalayo uthi kwakhona insizwa eyayisimanga insizwa eyayingafani nabanye abantu yayifana khona kodwa ukwenza kwayo kwangafani nabanye abantu ngoba yona yayingaphiwe ekusineni okuwukuthi uma eshabe ebhekisele yona ishaye unyawo uma beshabe ebhekisele yona eshaye unyawo uthi ubaba ongizalayo kwakuthi uma ike yaqondanisa unyawo lwawo lwalingana lashaya lingana nabanye uthi jabule kakhulu lesizwa ukuthi nami okwami eqondile kwafana nokwabanye abantu bantwana benkosi siyacela beshombo engcwele ukuthi nathi lapha eLindantonga siyazama ngawonke amandla ukuthi nokwethu ufane nakwabanye abantu amen bantwana benkosi khona indaba ebuhlungu engicela ukuqala ngayo mhlambe uNkulunkulu lapha lokho azengipha khona mhlambe ngizobe sengipholisa leyo ndaba ngangikhona inkosi yamakhosi baba useselangeni lathi mafika la ilanga eLindantonga lalala ebusuku laboniswa ebusuku lavuka lawatshena amaNazaretha lathi amaNazaretha ngithe ngilele ngaboniswa ngani bazokhumbula nako baba uNtombela abantu babe khona uthi ngaboniswa ngani uthi ningamaNazaretha nje uthi kodwa nanibaleka ningena odakeni uthi ngabathe ngiyazama ukwelula isandla nginibambe uthi nabaleka njalo uthi nangena ngentamo nathi nangena ngomlomo nasithela ubuso kwaze bavela inwele nazo inwele futhi zasithela angazi bantwana benkosi noma kwakhuluma ngalaMaNazaretha aleso sikhathi yini noma kwakhuluma ngalaMaNazaretha asekhona manje ngoba uShembe ekhuluma ngento manje ekhuluma ngento ezayo uyazi yena ukuthi lento iyozeka nini bantwana benkosi yafika inyanga yezulu ingakho ngithi novalo angazi inkosi ukuthi thina sikuphi lapho wawukhuluma nobani wawubona obani uma ifika inyanga yezulu la hawo Shembe ngcwele uNkulunkulu amen kwakunzima kodwa ngokufihla okuye ukufika kwenyanga yezulu la iqala ukufika la bazokhumbula abadala ngiqhamuka esikoleni kwangolesihlanu ngiqhamuka esikoleni ngiyafika ngiyavuma azelo lapha eLindantonga ukuthi hey kuzima sekusuke abanye bagijima phambili bayothi awungasebavumela wena omkhulu ngoba sekufike thina sekuphelele ithi into yasezulwini ngifika ngolesihlanu lapho ngiqhamuka esikoleni ithi into yasezulwini ngakusasa-ke uthi bese silinde kuphele isabatha sihambe sibophe ngesonto kodwa uShembe ngoba enguNkulunkulu aziwa emhlabeni aziwa futhi nasezulwini wenza okwasezulwini abasezulwini bakubona amen kuthe ekuseni ngesabatha sabona imoto elibisho lapha ezinyamake zingena lapha hawu kwenzenjani na
zayiza ungena ngaphakathi kodwa ngenkonzo ngicabanga ukuthi ngasekuseni yayisithi inyanga yezulu khululekani maNazaretha ushembe lo ayibona Nkosi maNazaretha hayi bantwana benkosi ushembe waziwa ngasemhlabeni waziwa nabasezulwini waziwa ngabakhona waziwa nabangasekho uthe kunjalo bethi bamvimbile ushembe afika amakhosi asezulwini athi hayibo ushembe akaxoshwa uzophela lokho uyikho bafika abantu uzokhumbula abadala bafika abantu behlukene bakhuluma into eyodwa ithi Inkosi maNazaretha ushembe lona khululekani maNazaretha asisayindawo amen incwadi izihlabelelo 139 izihlabelelo ngizocela mfowethu umgabi angisize 139 1 to 4 izihlabelelo 139 Nkosi yamakhosi siyabonga ngoba nathi uze kunje Jehova wena ungihlolile ithi ke le ncwadi Jehova wena ungihlolile uyangazi futhi uyangazi uyakwazi ukuhlala kwami uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami uqonda umcabango wami ukude uyalinda ukuhamba kwami futhi uyalinda ukuhamba kwami nokuhlala kwami nokulala kwami Lisa manje kubeka futhi ngokuba alikho izwi olimini lwami bheka wena Jehova ubheka wena Jehova sewukwazi ukuphela kwayo Inkosi ibusise mfowethu isihlabelelo 1 to 38 ivesi yakhona 4 no 5 namhla usi khambule thina na
Shembe ongcwele sikhumbule Nkosi yamaKhosi. Usikhumbule Shembe ongcwele. Emazweni akithi wasikhumbule kanye nabantwana bethu. Bantwana beNkosi uShembe uNkulunkulu ayibongosana naZarete. Uyohlala futhi uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Bantwana beNkosi ngizoke ngikhuluma ngendaba nje abayibona ngoNkulunkulu kaShembe yenziwa phambi kwabantu nje bebuka. Nkosi angikwazi ukufundisa abangifundisile. Angikwazi ngafunda ukuvangela sengumvangeli. Angikwazi ngafunda ukushumayela sengishumayile. Kodwa Nkosi konke kwenziwa nguwe nje ngoba ngiyazi into yasezweni into yenziwa kanjani. Engicela kukho Nkosi yamaKhosi mina nje ngumfana kaPhilisi. Shembe obeke ubufundisi kimi. Ngicela okwacela ngeyinsizwe sihamba emhlabeni. Yathi Nkosi yamaKhosi ngicela ngingabi nazo izimpondo. Angibe yingudulu. Ngoba ingudulu ayibopheki. Zikhona nasekhaya kaPhilisi inkomo. Ngiyishise impondo isencane. Ziyahlupheka uma ufuna mhlawumbe uyigcoba zineyilonda. Ngoba ivese uthi uyigaxa emonyuke nje. Ngifike Shembe ongcwele nyazi wezulu uyathanda baba. Ngeke ngisho siyathanda ngoba manje siyathanda ngibhana mhlawumbe nabangakuthanda. Ngicela ke Shembe ongcwele ungenze nginambe ingudulu. Ukuthi mawuzenzeka izinto ngiphunyuke mina ngani ngoba ngingudulu. Amen. Iyafika insizwa lapha yomlungu. Igama lakhe ngubani cousin. Igama lakhe cousin. Cha abantwana beNkosi ngikhuluma ngoShembe lesingayo. Ophethe konke okusemhlabeni nokusezulwini. Amen. Mayifika lensizwa cousin yafika nomakoti womfowethu uMantshangase mayikhona yalizwa lapho mayikhona. Wayesebenza lapha ya phesheya komkhuze hayi umkhuze lokho ngapha umkhuze ukufula. Esebenza kumlungu lo cousin. Lo mlungu lo kwahamba wayesedelela umsebenzi. Wadelela kanjani umsebenzi na? Wase wadla lokhu okudliwa ngabantu obadinga ingqondo. Uthesa kudlile lokho wayesethatha wayesisebenzi naye lapha ya esiqiwini emakhenika. Uma ithatha le moto wathi sekudlile lokhu okuthiwa angadliwa ngamakhosi, angadliwa zinduna. Bantwana beNkosi yayisidingeka imoto yabaqashi bakhe. Wasela ukuthi yakaginywa yaphela wasinda yena. Uthi umakoti lo waPhilisi wakithi uthi wasela ukuthi wenze base bemnika izinyanga ngazo mazaba zinoma zaba 5 yini. Abelungu laba abamqashile ukuthi akabefuna umsebenzi ngokusonile. Ngikhuluma ngawe Shembe ongazange ukhethe balala muntu. Baphambi kobuso bakho njena laba abantwana babantu bazocela kuwe ngoba wena ukhethe balala muntu. Bantwana beNkosi kunjalo uthi wawenza ama-applications wafaka kuzo zonke indawo ukuthi eqasheke. Ziyaphela ezinyanga anqunyelwe zona ngoba mase iphelele ezinyanga kudingeka bemxoshe ehambe esole indawo. Kodwa manje inkinga wakhona unkosikazi. Unkosikazi yesebenza. Uthi wahlala unkosikazi esondla umyeni wakhe. Uthi wajiwa seqatshana lapha ekhaya lomlungu. Uthi umakoti wakithi uMantshangase ngenkathi seqatshana uthi kwakuyimi engilamla belungu. Abelungu bayesaba behlazi labo. Afani nathi okhuluma kanje noma kanjani ngomunye umuntu komunye umuntu. Mhlawumbe kubelungu ukhuluma noma kanjani. Abantu bayelungu bayesaba behlazi labo. Bayafishana nje nabona. Thina kodwa angasakheka kanjani. Awasasakheka ngenhliziyo ezinjani. Bantwana beNkosi uthi wayesondliwa ile nkosikazi yakhe.
useqhatshana lapha uthi wayelamula ngaso sonke isikhathi kodwa nenzani bazothina abantu ngoba nina nihloniphekile njani nibe phambi kwabantu bazothina abantu bona abelungu bakini bazothini ngikhuluma ngoshebe abantwana benkosi nange ehleli lapha epulpiti amen unyazi bezulu bazothina abantu uthe bebamba umqayiqayi angazi wamtshela kanjani lo makoti lo wakwaButhelezi lo mlungu uthi ngiyahamba ngaNkulunkulu wami nawe uma uthanda kumhlupheka njene ungaya kuye ngoba akakhethi balala muntu bantwana benkosi ngoba umuntu mayehluphekile wenza noma yini uvuma noma yini ngoba usehluphekile abanye phela ukuhlupheka ebele emuva ebethuka yini yona le lokho sizokwenzeka bantwana benkosi uthi kwaba kanjalo ke inkosi yayilapha njengoba ilapha nje elinda ntonga bantwana benkosi bakhulumana nami nangumvangeli mhlawumbe uzokhumbula nangubaba wami oseduze kwami ubaba uNtombela ngacela kubo waqondana nami yena ngoba azi mina ngathi ngixhumanisa nabo baba uNtombela ngathi hamba uye lapha uNtombela ngamcelela lo mlungu ubaba uNtombela bathi lemthatha bembeka nje hawu mana zathatha nenhlonipho futhi umuntu wezizwe nimphatha kahle kakhulu umuntu wezizwe ngoba nina noNkulunkulu ozabona uNkulunkulu wenu ukuthi noNkulunkulu ophilayo amen wamthatha ngoba umuntu wayehleli phambili njengoba nanka amakhosi ami ehleli phambili njena wahlala phambili hawu waphuma isokolo sekuseni wabuyela emva wahlala nabantu nje naye njengomuntu langelela sekuseni wayafika esontweni wasekuphuma ntambama seyibika isisabelelo zibi ukhazini kamzala ukhazini isibongo sakhe wahamba wayenkosini amanazarete waguqa wafika waguqa wayibika ngendlela ayibika ngayo wathi abelungu lapho bezibasebenzela sekusethi bengixoshe sengibathe ama-applications ami awabuyi onke sengilindele manje ngingaxoshwa noma yini ngizocela kuwe-ke inkosi ukuthi nami ngithole umsebenzi Natalisho likhuma lelizwi elinokuphila lelizwi elinokufa liba ukufa kothanda ukufa liba ukuphila kothanda ukuphila leli gama kodwa liphuma mhlawumbe lingaphuma enkosini yamakhosi lithi inkosi kusise kufike kulesiqalekiso bantwana benkosi laphuma-ke lelizwi elikuphila elazophilisa lo mlungu lathi inkosi kubusise basha baseceleni bathi thane amen washo umlungu wathi amen wahamba lo mlungu yaphela isabatha wahamba lo mlungu wabuyela ekhaya wathi ngomsombuluko lapha eNazarethini ngathi kuyiphupho ubonisa ngathi hayi into ebizwe sekwenzeka nje cha
ushembeke lowo wasengathi iphupho uthe evuka ekseni eyocinga lezi ndawo lapha kungena khona izincwadi zabo wafica ukuthi zonke lezi ndawo applyele zonke zithi woza ibonke samanazarena zayibanjwe yini engakenzi unyazini hayi ushembeke lowo bantwana benkosi wayethe ikhokhelela lapha athanda khona wahamba wasebenza lapha athanda khona ibonke samanazarena uthi-ke lo mlungu njalo wayefika ngesabatha eze lapha kumakoti asambe phela ngizoyikhupha ekusoni mahala siye enkosini yakho wayazi ukuthi ngoba ujule nje noma yini uhlale khona ushembe kanti ushembe ngabantu ushembe kwezizwe ushembe kweindawo zonke amen uthi-ke lo makoti uMatshangase uthi hayi akahlali ushembe ufika leso sikhathi kuyihambe uthi awu kanti akahlali ndawonye nomlungu bantwana benkosi wabafundisa abantwana bakhe wawufundisa ukuthi maye banika ida bathi siyabonga ethi amen ethi inkosi kusise ethi amen hayi bankosi amanazarena ushembeke lowo uyazi lezuke lowo baba siyakubonga inkosi yamakhosi akekho ngangawe awu ingane zakwethu angizazi ngenye ilanga ngiyayiphinda le ndaba ngoba mhlawumbe khona babengekho ukuthi ushembe wenza okungekho kube khona okukhona ngabe bikho futhi ushembe uyakunika nje wesokhe ingene lesogwini ingene leftiwe ngelinye ilanga ngisho lokho ngelinye ilanga sibuya lapha baba uyothwala itshe iyafika insizwe ethile ifike ekhaya yayingadingekho yona uma ifika ekhaya lensizwa ithi awu mfundisi ngiyezwa kuthiwa wayesebiza futhi ngumvangeli bekhohle ngiyezwa kuthiwa ninikwe isiphambano nithwaliswe isiphambano ngithina yebo kunjalo uthi uNkulunkulu ungivulele imfihlakalo ngangingekho ngiyayiphinda le ndaba ngiphindela wena owawungekho ngiphindela wena ocabangayo mhlawumbe lokhu engizokusho ithi lensizwa ngibone sisentabeni ithi ngabona lona unyazi lolu awushembe ubonakala ungekho ubonakala ngamaphupho uyakhuluma ngephupho umkelele ithi lensizwa ngibone unyazi lwezulu ludabula luhamba phakathi kwabantu ngitshela wena uthi maluhamba phakathi kwabantu uthi belihamba lubuka ngapha nangapha lufike kumakhosikazi kuyibudlungudlu lufike libuke uthi bese likhomba uthi bemalikhombe lapha likhomba khona lo limkhombayo uthi bese limnika igama elisha wena nkosikazi usungumkhokheli uthi buyadlule lona unyazi wezulu lolu luye einsizweni enhlasithini uthi ufika libuke uthi bese likhomba luthi wena namuhla usungumshumayeli emnika igama elisha lasezulwini ejule eyebavangeli efike bavangeli ebuke
uzwa lena ithi le ndaba ngiyitshela umuntu ngiyitshela wena kuphela ngingumuntu lo ovulelekile njeka ngiyitshela umuntu ngiyitshela wena kuphela uthi makunjalo ithi bakhombele laba bantu yabanika amagama ukuthi wena umfundisi zoba umfundisi wena uzoba umvangeli wena uzoba umshumayeli wena uzoba umkhokheli uthi bese bakhona abavela eceleni abathi awu Nkosi nathi sicobele nawe sibanibani lethi izwi eliphuma eNkosini thina boshembe asenqabi umuntu usamnika njengalokho mhlawumbe samnika isono engaboni ukuthi yona yinto enhle kanti unika isono uthi thina boshembe asenqabi lutho uthi bese ithi yasezulwini nithakabe yini besho lokho abafuna beyiyo kulungileke kodwa engamniki igama kulungileke kodwa engamniki igama okuthi-ke bantwana beNkosi silapha sinikwe amagama kodwa okhonjwe ngumuntu wanganikwa igama uyohlala uhlupho ngisho nathempelini uyohlala uhlupho nje uyoba engakhuzeki ngoba akanalo igama akanalo uphawu lasezulwini ithi into yasezulwini thina boshembe asenqabi lutho ulikwe usume phambi kwabantu uthuka abantu ngoba awunalo igama bantwana beNkosi silapha sengathi ngikhuluma ngami ngikhuluma futhi ngawe ukuthi nathi ngabe Nkosi nami angibe ngowakho Nkosi nami angibe ngowakho ithi yasezulwini phakathi kwenu nigcotshiwe linjalo uthi khona abanye bagcotshiwe nje kodwa manje bagcotshiwe nje laba kodwa manje abamvulele Nkosi yona le phambi kwethu abamvulele ushembe angene kubo okuthi ngingaba ngumfundisi abamfundisi kodwa ushembe engabe engekho phakathi kwami uthi Nkosi yamakhosi useselangeni khona incwadi ngiyalibala nje ngicabanga kodwa ilapha koMathewu ithi ngimi emnyango ngiqonqoza uma umuntu ngiqonqoza evula ngiyangena ngihlale naye kodwa uma ngiqonqoza engavuli angingeni ngimi emnyango ngiqonqoza nakuwe ngaqonqoza umfundisi kodwa ungenza ngoshembe enhlizweni yakho uyohlala ngaphandle ngoba umvumelanga angene kuwe ngoba umfundisi ngegama umfundisi nje oyisiwengu nje okhuluma noma kanjani owenza noma kanjani kanjalo nawe mvangeli uma umvumele ushembe angene kuwe ngoba umvangeli oyisiwengu okhuluma noma kanjani owenza noma kanjani kanti ushembe umvumelanga wangena kuwe vula ushembe angene amen siyabonga shembe nyazi bezulu siyabonga Nkosi yasezulwini angazi njoba ngila angazi njoba ula ngangahlala indawo ngicabanga ukuthi intathu engangahlala kuzo le ndawo engangihlala kuzo angazi kukuphi la owakunalo umuntu onaligama engizolisho igama lakhe kwakumgodlimpi igama angazi noma kwangapha Ntuba noma kwakuleyo phongolo noma kwakuphi konje igama lakhe kwakumgodlimpi uyamazi kamuntu ogodle impi ukuthi umuntu nje uyayazi impi into enjani bantwana beNkosi ngiyacela singabi ngogodlimpi silapha ethempelini singabi ngogodlimpi ukuphi lapha nje khona into ethile oyigodlile ozothikameza ngazo abantwana bakaNkulunkulu ugodlile ugodlimpi
impi. Kunento oyenzayo wena engaziwe ngesikeni engekho emthethweni kaShembe. Uyigodle ugodle impi. Abanye baze begodle impi begodlele uShembe imbala. Bagodle impi. Angabi njalo Nkosi yamakhosi. Nawe futhi ungabi njalo. Amen. Ngoba uShembe la uShembe futhi ezulwini. Ngelinye ilanga ngangilapha ya eShas Day. Cha Shembe ngithe angikwazi nokushumayela. Mhlawumbe ngixoxa indaba nje. Kodwa mhlawumbe le ndawo yokusiza. Mhlawumbe le ndawo iyobonisa ongesini Nazareth ongamazi uShembe. Uthi hawu umuntu onjani lo? Ushaye incwadi Imisebenzi 8 verse 31. 8:31. Iningi lethu bazalwane lisuka khona lapho. Iningi labazalwane basuka khona lapho. Abanye bayigqoka ingubo emhlophe. Mhlawumbe kusekhona lokho. Ishayi futhi 8:31. 8:31. Yebo. Wathi ingezwisa kanjani uma kungekho umuntu ongiqondisayo na? Ngithe ubani ngithe 8:31. Imisebenzi. Yebo. Imisebenzi. So ngixolisa ingane zakwethu ezashemba ngcwele. Ngixolisa somngane John 8:31. Ngiyaqolisa. Ngiyaqolisa. Bantwana benkosi mhlawumbe nawe uthi baze babaningi abantu kulo muntu. Hawu babaningi abantu kulo muntu. Kanti asiye umuntu uNkulunkulu uqoba ibonke useNazaretha. Awushaye mfowethu. uJesu wathi koJuda, Awushaye uhambe nawe mfowethu. abakholwa uye, Yebo. uma nimi ezwini lami, ningabafundi bami isibili. Yebo. Niyakulazi iqiniso, leqiniso liyalikhuluma. Yebo. Bamphendula bathi, Yebo. sinzalo ka-Abraham, Inzalo Abraham. asizange sikhonze kumuntu naphakade. Asizange sikhoze umuntu naphakade. Amen. Wena usho kanjani ukuthi singakhulula na? Inkosi ebusise hlala phansi mfowethu. Amen. Ngangisebenza lapha eShas Bay. Akekho umprofeti okholekile ezweni lakubo. uJesu lesikhuluma ngaye babemphika kubo. Ngitshela wena ngesini Nazaretha njalo. uJesu lo esithi uNkulunkulu wayehamba ngenyawo njengoba uShembe ehamba ngenyawo. Akazange ehambe phezulu emafini. Wahamba ngenyawo, waphila ngabantu. Waba nabantu. Bantwana benkosi. Uthi ngelinye ilanga ngikhuluma ngoShembe bantwana benkosi. Amen. Ukuthi obephikwa njena noJesu bamphika bakubo. Uthi ngelinye ilanga kwakuyisikhathi zokucela kuyimali ngangilapha bengisebenza lapha eTriumph. Ngoba uTriumph Indian Ocean ngoba uFosco aseshiya phansi. Ucela kwase le company le ihambe ngoba inkampani kahulumeni kwakuthiwa uTriumph nje babethatha imali kahulumeni base bakha le firm. Manje hambe ishintsha nje iphathe laba nalaba. Isiphathwa uKadosh. Ijudu qobolwana Kadosh. Mayiphethe lomlungu lo
lefemu sekuyahanja sikhulumela ama-shop steward ukuthi ayofucelela khuluma ngey'mali ayishaya phansi athi iJuda akamthintwa ngemali ushaya phansi ngonyawo bebathe behambe ayishaya phansi ngonyawo ayikho imali kodwa ebekade ethe umkhiqizo uhamba kahle usho yena umkhiqizo uhamba kahle niya lapha ekuthini kwaze kwabiza umhlangano lapha ehholo ngobiza umhlangano kuthiwa hayi bathi ayinini ama-shops wathanda ngikhulume kahle lo muntu lona obeyijuda njena thina singabakwaJesu wayijuda usho ukuthi naye obeyijuda njena uyinkolo yamajuda obasikhoza nje nathi phasi kaJesu njena kusho ukuthi hayi angikhulume kahle ake sihambele thina siyozizwela thina bantwana baNkosi sahamba ngangikhona nami akugcwala ihholo yafika lensizwa hamba ingadazela inkosi yeJuda wabuzwa imibuzo ayikho imali ayikho babeqokela ukuthi beninike imali enkulu ngesikhathi esisodwa bayazi ukuthi izonibayela imali ke besalokhu ngenyanga zonke yenqaba lesizwe isiyasukuma insizwa wazikhali le kwamhlabi yalingana yayiwusupervisor wethu ithi ake ngishaya ngokwakubo ngoba phela nathi singamaKristu ake ngishaya ngokwakubo ithi lesizwa Kadosh are you a Christian washintsha umJuda washintsha wathi man I'm not a Christian, I'm Judah. Bantwana beNkosi kunjalo namhlanje na. Kunjalo kubantu bakithi. Bakholelwa ukuthi uNkulunkulu oyesinye ofana nabo. Ungona uNkulunkulu oyisibo ofana nabo, uNkulunkulu ofana nabo. Hawu. Bese isishamo kwamuthi abeyiJuda njena. Uzosizwela. Wathi hayibo angisilo mina uKristu wathi ngamanga onke baphika konke lokhu bathi abazeko besondele kuye bathi ngamanga konke lokhu elikhulumayo nina yikho leyo nto nethule leli lithi endikhona enithalikho likhona ithule bamthatha bambela kwenye indawo ayisusuka khona nikhomba amanga nabantu balapha eSouth Africa bantwana beNkosi hawu obakithi sekukithi siyaphila na uShembe hayi uSimanga amen uShembe yonke into yakhe iwuye ngoNkosi kaNazaretha yonke into ifoto lento iwuShembe uqobo yonke into wamfundisa umama omzala ukuthi namanje angikhohlwa isihlabele lesi mangisithatha ngisawathatha ngezandla zombili ngoba uNkulunkulu uqobo lona amen. Ngelinye ilanga inkosi yalapha ngisesikhawini nje ngikhuluma ngefodwe ke ulokhu ifodwe uShembe uqobo amen. Ithi lesizwa inkosi sehamba emhlabeni yafika sasondela lapha kwaNdunakazi uma ifika lensizwa isingena neqapha isikhathi sihambile ifike yasuma lesizwa inkosi ithi ngicela ukukhuluma wayesengishumayile mangaphosisa uNdunakazi ngicela ukukhuluma ngishumayile njengoba ngilapha njena bengezi esodweni bengezibuza esodweni kodwa kwenzeke umhlolo kunefodwe lapha negato lapha phezulu uShembe bantwana beNkosi kuyiyo yonke into ngoba uShembe bomqobo lwakhe into kaShembe iyena uqobo ufuna uyiphathe kahle ingakho ungangeni nayo nasendlini zangasese ithi lesizwa ngase ngiyilalela nje ke embhedeni incambalala ithi lesizwa lena eyinkosi ithi khona lapho uthi ngabona uShembe hayi iphupha nithi wafika eThempelini esephuthuma uthi wathi bayithi weqambelele
uthi lapha efotweni wabona uShembe ephuma siqu sakhe ekhuluma naye ababekhona bazofakazela sihlala kwesikhaweni ekhuluma naye awuNkosi Dube uDube yebo Nkosi Dube awuyile ngalesontweni uthi ngaya le wathi iphuma esontweni hambe esontweni waphuthuma wangezela neqhape boNkosi kaNazaretha ngilapha khona ngelinye ilanga ezibonakalisa kimi kodwa ezibonakalisa ngefotwe kimi ngingalele ngaphuphi ngibhekile wangolesihlanu ekhaya mama kwaMsezana kwakhona umalume wayecelile ngapha kwaZulu mayicelile ngapha kwaZulu kwathi ngempela obone ngabe ngakaganwa lesi sikhathi usethi ngishana ngelekelela nami ukuze nami ngiwelekelele cha ngivume nami ngempela sasahola ngeyivilophi uthe ngolesihlanu ngase ngihambisele malume le mali uShembe eyikhombisa uShembe eyishintsha uShembe kodwa wazenza umlungu amen bantwana benkosi ngasuka lapha eRichards Bay ngahamba ngaye lapha estation mangifika estation ngafika ngahayika ngikhuluma ngoShembe bantwana benkosi ngikhuluma ngemisebenzi kaShembe ebonakala emhlabeni ebonakala ezulwini ebonakala ngisho nje entweni yakhe ukhona uShembe mangihayika laphana wakhona abelungu abawu4 mangaphosisi ngoba babe4 babe babili phambili isizwa nomakoti wayo emva kuzisizwa embili mangihayika uyathi uthi ngiya eShaka khona kuthiwa seShaka hayi lungile siyakhona manje ngiyangena lapha ngifika indaba enkulu hawu laba bantu kugcwele amabhodlela baqhamuka olwandle kugcwele amabhodlela ayokuphuzwayo nasemlonyeni kunuka khona nje lezi insizwa belungu zathi zifaka ngapha uShembe eyikhombisa iBonkosi kaNazaretha eyikhombisa kini fike ngifaka ngapha namfuthi nganami nje uShembe ufuna ukwenza imisebenzi yakhe nakuwe futhi ungayenza nakuwe futhi uyoyenza amen awusuki imoto ihambe wakusele umgwaqo omdala ungakabikho umgwaqo omusha odabula edrobheni lapha na empangeni abeshaya belungu ugijima wabelungu wawu180 lo yamgwaqo lo yana ngamajika oyiwo wakhamba ngo8 obhale 8 kodwa babehamba ngo180 kanti badayiwe bonke badayiwe kanti ngibele wrong lapha kanti banjene imoto yawa noma yini bantwana benkosi kanti bangisuka endlini lapha esikawini ngasuka ngiphethe isabelo kuphela ngangawashaya ngawushiya uNazaretha ngawuthatha ngawufaka ibhokisana elincane isikhwameni nje esincane ngase ngihamba imali lena ngiyithathe ngayifaka lapha ebhantshini ngase ngikhasa ngefoto la ebhantshini wase ukuthi lenzo isebenzisa wayona ngibeka obala eceleni lahamba sasofika emthunzini bayishaya imoto sasofika emthunzini sasofika nje ngakhona bese beqala abelungu bethe nomzana lethi imali yashintsha washintsha udlekake bethe washingana abantu lethi imali nomzana hayi ngabanika le mali ekufanele engicabanga ukuthi ngaba ngezobe yiyo kodwa hayibo incane le mali hawo ngathi ngiyale kade incane le mali abantwana benkosi aqala inkathazo kwakuyinkuzi amabhuni phela futhi kwakulesi sikhathi 1981 yakhumbula leso sikhathi aqala inkathazo angihlangene amabhuni babekhuluma legama ke lelingafanele leli lethi imali mani kumtuba
bantwana benkosi ufika kwami ngifika ngiyagoqana ukuze bengaboni ukuthi ikhona imali lapho ngifika ngigoqana lapha ebhantshini. Lethi imali ebiza legama. Kodwa igama lilodwa igama engikhala ngalo. Ngangikhala ngoSheba inkosi yamaNazaretha. Izihlabelelo 40 in Second 3. Ngangikhala ngegama. Ngangikhala ngegama. Ishaya futhi ishaya isikhathi iyaxolisa ezulwini. Isihlabelelo isa 40 bese khona 3 u40 verse 3. Yebo. Futhi ubekile emlonyeni wami igama elisha. Futhi ubekile emlonyeni wami igama elisha. Lithi isibongo kuThixo wethu. Lithi isibongo kuThixo wethu. Abaningi bayabona. Besabe. Bethembe kuJehova. Amen. Ishiye kanjani? Bantwana benkosi bayishaya lokuthi loshebe. Uthi abantwana benkosi khona indawo ezohluka eJudiya. Lapho kuyileso simo sesofika lapho. Mabefika lapha ya nomlungu lona useyeka la. Ngoba ngishaya njena uyayithola imali. Ngathi ithola imali ethi nansi imali. Wathi khona emhlaba umfazi angefodwe la. Wathi khona emhlabani. Wayeka imali esachiye wathi nansi imali. Wayeka imali. Waphuthuma esikhwameni. La indaba ekhona. Waphuthuma esikhwameni. Mayifika esikhwameni bantwana benkosi. Wafika wavula. Awuvule lapho unoshebe khona. Awuvule lapho unoshebe khona nje. Umuntu awuvule sabele lapho unoshebe khona. Yebo. Wathi mayivula lesihlabeleni. Wafika nanguShembe umqali wendlela nangu. Waphenduka uShembe wangabasiya umuntu waUjesu. Wathi hawu uJesu. Umuntu uzebona. Wathi hawu uJesu. Mina ngaba umfundisi ngakabe simfundisi ngisizwa nje. Wathi hawu umfundisi. Naxolisa umfundisi. Wathi wabheka phansi. Wathi yaxolisa umfundisi. Kanti konke kayindaba enkulu. Khona lapha yana ligijima kanjani imoto. Sifika uinspector endaweni engabi nje wasemimisa uinspector. Kujima ngahamba 180 sukesa 80 bamlokhunga bambamba lo. Bathe babambile lapha ezansi lapha yana. Kumibhasi kaloliwe usezansi laphana. Kumibhasi kaloliwe le bhasi le. Hawu ngithula thina ngibambelela phela. Hayi sethi suka bababheke phansi laba. Baba ngizigaba elikhulu baba igama elikhulu abayidaba enkulu. Baba uShembe kodwa bathi Jesu. Amen. Ngamthatha unyawo lapha lapha ngaphuma. Ngahamba isikhoma sami ngahamba. Ikude le ndawo. Ngahamba. Ngithatha ngifika lapha ezansi. Mangifika ezansi hawu le bhasi nabantu. Hawu inyaphi le bhasi. Bathi ngithi wena bathi wena uyaphi ngiyasho. Ngiya eShaka bathi ayakhona. Ngabe ngigibela leyo bhasi. Yasuka ibhasi yahamba. Ayibona inkosi yamaNazaretha. uShembe ebonakala eshintsha eba uJesu engumuntu ngokumbona umuntu. Hayi bantwana benkosi umkhulu Shembe wami kodwa ngicela ngiyazwezulu ukuthi ngabi nezimpondo ngoba manginezimpondo ngiyogaxela sonke isikhathi ngicela ngingagaxeki ishibilike ngoba inkomo engenampondo iyashibilika. Nkosi yamakhosi ngiyabonga baba Thixo ingcwele la mabili amathathu onginika wona avela kuwe Shembe ngcwele. Ngiyacela umsebenzi wonke ngokuthula izandla zakho. Inkosi kusisa ngizwe. Siyabonga amazwi amnandi sokukhulu umfundisi wenkosi inkosi izibusise. Izobala inkonzo yethu yamanje isihlabelelo samashumi ayisithupha nambili 62. Sizocela ungane umkhwanazi wakhona lapha ekhaya sola isihlabelelo inkosi.